Xolile. Baba, yini kwenzeni manje nkosikazi? Yini? phupha kabi baba. Yini phupha sikwazi ukuphuma kanje? Phupha bakwazi uXolile. Hayi nkosikazi. Mhlambe nje noma iphupho nje nkosikazi. Hayi, Alisho ukuthi baba samba nkosikazi ingane le liphupho nje engasho ukuthi nkosikazi. Hayi baba liphupho liyakhuluma ngeke. Hayi nkosikazi. Ngeke iphupho libu kanje. Hayi thina. Umntwana ulele nje ekuseni. Hayi singombheka ke. Ngizomithini. Babona akekho baba olento bengisho. Uqalele manje kwenza namasimba akhe. Baba bona ke. Ngiyabona uyakubonakala ukuthi awusange kulabe la. Hayi nkosikazi. Ngivukile baba ngo-past 3 ngalungisela amahle izinto ngoba beka manje pho uqalele ukwenza namasimba akhe manje naye. Kodwa usabuza abantu labantwana la. Ngabona kusese elingathi ngcono ubuyele. Ngizama umfonela esambi la nginayo ithami la kumina. Ngifuna. Tathi. Yabona le ngane lezi. Uqalele ukwenza lamasimba akhe manje naye. Ungalali ekhaya. Hayi uzokwazi ngichazele kahle la yini. Hawu. Hayi hlisuma nkosikazi. Awuhlisuma. Awu kodwa thi. Awubheke uyishile futhi manje into ezothiwani ke manje le. Into ezothiwani. Kodwa baba samthola lapho umntana. Abangani bakhe lapho ngombheke lapha efonini mhlawumbe. Hey, kambe ufaka nama-password le ngane lezi. Unama-password baba. Nkosikazi yaze asehlisa umoya. Baba suyenze nje asikwazi ukwehlisa umoya baba ingane singaka. Ake silinde kuse nkosikazi, ayikho into esisayenza, silinde kuse. Ake silinde kuse. Ayikho into esoyenze njani, ake silinde kuse. Sokucacisela kahle kuseni. Sibone senza kanjani iplan. Yabo. Ngihlisa umoya nkosikazi. Asamsebenza. Ukulala kanjani baba ingane ngekho ngiyasho ukuthi ngidubhe. Kulungile nkosikazi. Ulala kanjani? Silinde kuse masohlala kanje sizile nkosikazi. Ngicela sami sola sophuma. Akucabanga iqhinga nawe ngalokho. Ngoba phela ngibaza abangani bakhe, ngizwazi ngani abangani banabantwana lapha. Sekusile futhi manje. Hayi nkosikazi. Hayi. Kusami. Hayi mina ngiphethe ubuthongo phela mina. Asenza tiphi ingane. Mayihamba la. Sacabanga ukuthi ngifonela abani. Uzofonela abani ngoba uzwazi ngathi ukuphi lo muntu loyo. Ungathotha unawo amafoni abangani bakhe ngoba unawo. Hayi bona twenze njani hey. Mina ngizabona ekseni mina hey. Ngeke. Inkosi yami ngizoyenza njani? Amahle ngiyamfonela nefoni ngifake ku-voicemail. Hayi nkosikazi yabona indaba yengane naphela kabuyanga. Iba mina nginestress ngoba ngazi ingane yami. Iyaphila yini la ikhona noma kwenzakalani. Mina ngicasula lento yakhe. Ngibona ngathi phela ngixoshile ngendlela. Mamqosha wakho uzobumqosha ukuthi ayephi ngempela. Phela mamqosha ukuthi uya-encourage lento le futhi umupha nje ilungelo lokuthi angithi yena usiyakwazi ukuphatha. Kodwa baba usihloniphile uxolile. Uqale nini ukwenza lento sukane nangala. Akuqala thina sikubona amandla sazuqala nini. Kodwa ukuqala thina lokhu sikubona. Ngicabanga ukuthi kumele akhuzwe nje kuqala. Mangabe ukuthi right lakho nangwariphi le ngane yami. Bekoli. Yini ngantona njengenhlamba. Ubuya. Awuhlale phansi uchaza kahle yini inkinga yakho. Wena xolile kahle ufuna ukungibulala ngenhliziyo ngithi. Khona manje ubuya. Ngiphuphe kabe ebusuku ngiphupha ukwazi. Mina ngizamenza kanjani? Mangibheke ebusuku mangivuka ngibheke ekamereni nawo. Kumele ngenze njani ngempela? Uphuma ngoba thina sikwazi.
Angithi umama uzinhlangane next door ade yotetizona. So angifonele intathe bengincane ukunivusa ukuthi ngitshele ukuthi kwenzakalani. Manje bonke ukwazi ukuthi ukhulume nami. Usokwazi ukutetisa wena. Kusukani Udokotela wena. sovela unyamalale nje uyabona izinto ezenzakalayo la ngaphandle sokwazi kanti ukuthi ulimele noma okwenzakalayo ngawo khuluma unamalimi manje Baba kade kuphuthuma ngizengakhohlwa ngisho ifoni yami la endlini bengakhona ukuthi wakuphi uhlala laphi lo ntombazane le uhlala laphi uhlala lapha enzansi ngale ngathi uya ngasesitolo ungangenzi isilima mina yes usuyakwazi ukuphatha la endlini sohlula umthetho la endlini manje sokhulile sobothi ngcono ukwenza izinto zakhe ebheda manje kusuka nini ungasala la ekhaya kumele lokuphathisana thina i-stress manje kahle kahle ufuna ukusibulala nje lo baba hayi hawu siningangaki ingozi ezivelayo la ngaphandle ngamantombazane wena uvela unyamalala nje hayi mina ngimangaza ngoba uhambe nefoni uhambe washiya ifoni la endlini ukhombisa ukuthi nje awufuni ukutholakala kodwa phela mama ngisho kuthiwa bengihambile ngeke bisengikhulile manje sengiqede ngisho isikole uthwethe somdala kuphi somdala emadodeni iqale nini ugwenyo igwenyizo ikhafula manje ekseni ungazosijwayela kabi wena ngithi yabona ke yini inkinga yakho vele baba akusuke mina phambi kwamehla hawu ngicishe ngashona phela isifo senhliziyo akusuka kwami hey bo hayi lengane lezi uramaphosa la hambe khona nkosikazi hawu kunini ngiwali ngempela ngizobona wathi nyanga hayi baba nawe hayi bakuthatha mama wakhe masiqonda ngihlala phansi ukukhulume naye ayiqoqa bayezwa nalabo ngaphandle ukuthi bezwe ngesikhumbu uma umzisa ngesikhumbu yaboshwa kodwa mama hayi hayi nawe baba singaphela thina ngana ixosha ukhona igqomo kulahla umuntu ukhona lana nakwami ukhona ngithi vele ningane lezi yilomkhulu wasebhedlela kodwa phela afanele ukukhulume kanjalo ngithi awazi ngani uthola kanjani awukhulelwa wena uzokhuluma hayi wena ngikhulelwa hayi ahambe ungenzela itiko dami ukukhuluma hayi bo xolile kwenzela babakhitiye lapha abambele bani itiko wena obuye emanyalela kuye futhi azongenzela itiko uthini na hey angenzela umhlobo Suku. Hayi nami ngikhathelene. Ukhathazwe yini ngoba ngikwenzanga lokho? Yini ekhathazile? Noma hayi baba kanti umuntu ukhathazwa ukuthi khona kwenzile ngazi ngani phela. Ubonile ngilalanga kahle ngivuke ngentatha ngalungisela ingane ngoba ihamba. Ya vele nami ngilalanga kahle ngoba lokhu ngiphazamisa lapha. Ngalamaphupha akho la. Bekwamaphupha ngithi. Oli ungidabulele sofeni nombhedo Nkosi wazenza isikepseni ukwenze njani awuvuza isixoxo basikhathi akusemini manje soku12 awusenze ngibuya lepo makhelwane silungisa indaba zethu
Yini kangaka? Yini kwenze njani? Khathele mama. Awungitshele mntana. Ngabe kuyiqiniso ukuthi uzwana lo mfana ovele ejele? Nalesa sigebengu lesesisabekayo ebesiboshiwe. Hawu lo mfana umphakathi awumfuni. Akekho nje umuntu omfunayo wena nje wakhetha nje wena ukuthi kube uwe wedwa nje umthandayo. Mama. Engani mama abantu bayashintsha ucabanga ukuthi bengizongena kuyena if bengazi ukuthi akekho right. Yini right uyibonile wena yenza? Noma kuye wezwa ukuthi uyenzile enhle lo mfana. Hayi bo uyazi ukuthi uyaboshelwe nomfana. Wayeboshela ukubulala intombi yakhe. Wena njengoba umncane kangaka nje usudlala isigebengu mntanami. Mama kwaba yiphutha. Uyazi ukuthi abantu labahlezi bekhuluma abahlezi benza izinto ezingane. And abamfuni vele banyanyiswa nawe ukuthi manje usawunakekelile umndeni wakhe lapha yana. Mntanami ingwaye washintsha amabala. Mama ushintshile akanti ejele kwenziwa inguluba uyikhipha edakeni uyikhipha igezi ibuyele. Yawazi lokho. Yazi ngiphuphe kanti kabuhlunganyana ebusuka ngilalanga. Ngiphuphe bekugwaza. So nje shuthi lo mfana khona into akucabangelayo. Cha mama ngiyazi ukuthi angeke uzokwazi kumamkela vele wawukandusha ukuthi ngiqhubeke nezifundo zami ukwazi ukuthola abantu abangcono kodwa asimpheni chance. Kana mabonitshela ufundela ukuba yini? Kodokotela ohlala nesigebengu. Kuyozwa kuthiwa isigebengu shada umuntu. Ngicela umuphi chance ngiyacela. Okay masenze so. Ubaba mengekho siya arrange khona uzokwazi ukumbona mama. Mama ngiyacela mama nje nokuhlanganisa lawo mfana mina. Hayi sis. Angeke nje futhi nje angipromote nje indaba yakho. Support nje total ukuthi uzwana lo mfana. Hayi cha, ngeke nje. Kodwa mina ngibona ishintshile because nanoma sikhuluma uyasho ukuthi unama plans okulungisa impilo yakhe ahamba mana e-college lengasentabeni athole imoto akhumuzi. Mama ngiyakuthembisa kodwa umuntu ohlukumeza umphakathi kangaka ubona ukuthi angavela ashintshe nje sithubeni. Phela intombi ishelwa ngamanga. Vele uzoqamba manje ukuthi ukho lonke into esho. Na mama I feel like ubaba uyena okuhlohlelayo lemicabango le cause ngakwazi mama ukuthi uhlezi umsupporta kuyo yonke into. Kodwa phela yebo ngizokusupporta mntanami entweni ezinhle. Mama muphi into engiyibonayo ukuthi that's why ngithi mageze la mama sikhuluma mama ngiyacela. Ngikhuluma mina naye. Angabi nomkhwenyana mina mntanami. Angeke nje ngikhulume nomfana nje ngingamazi mina. Anyeka kwenza sigebengu nje ngisaziyo. Mama hayi. Kahle uyicabange kahle le. Ngeke nje izilungu, angeke nje. Angifuni nje nanokuthi azandlule nje la egethini kwami. Userious? Ungadle nje uzumjwayeza ukuthi angene la ekhaya. Uyongena la ekhaya akuthola ungekho ngilanga sibulala. Angifuni nje. Usazakusiza ngakutshela mina ngalo mntwana. Akutshela akalaleli. Hayi baba nami ngiyabona ilanga lashona kakhulu mase ngiwaridi. Ngikhuluma into eyodwa. Hayi mina ngisazi ngempela mama esebenza njani. Hayi ngophebe kakhulu zoluluko. Manje nakho ubuyele lapha emgodini. Wona yini lo ifunda ngala? Ngibhekela nje ama laptop la. Amahlo bangizele namanzi ngapha. Hayi. Stress ayingoba.
Yingakho ngicela simxoshe. Kahle kumxosha. Kunjani manje bakunje? Ngumxosheni ke ngiyaphika. Hayi. Sisikazi. Ngiyabonisa Amahle impahla. ngithene nini Xolile? Awuhlala phansi ja. Ngikade ngigcina manje. Since ngibuyile nje ngomlo. Mofika la ekhaya bengekho. Cha bengekho. Ndezwa. Ngibona sempakisheni impahla zakhe athele seziredi. Uyaphi uyahamba khaya. Uyala abantu inhliziyo ngese lapha. Angithi akekho kwamanje. Ngempela ngizayenza njani? Yini simkhuzi? Amanye amagama ngiyamxosha. Ngiyamxosha. Kanjani? Ngihatfoni ngayo ngikhathele. Hayi. Khona manje mengavelelwa inkinga ithina futhi emele sikukhunje. Ngeke efana nalezo. Mamxosha uyaphi? Hayi baba nami phela sengihlulekile kodwa umxosha ngithi sokuyihamba impela. Sayibona kahle indaba yakhe. Indaba yakhe la ekhaya ngathi iyawo expire. Angizoke ngizweke namhlanje. Kwenzakalani kuye sekuletha nje ekhaya. Ngiqonsulela. Awusho ufuna ngenze njani ngawo? Ufuna ngenze njani ngawo? Hawu, asikhulumanga nawe. Wathini wavuma ngithi noma botheni ubuso bethu. Ngicela ukubuza, ubuyaphi? Yikuphi la ujwayele ukudlalela khona? Baba. Ngiyaxolisa baba ngenhliziyo yami yonke ngiyacela. Ngiyakuthembisa baba ngikuphinde kwenzeke ngicela. Yazi mina ngisazi kufanele ngenze njani ngomntwana. Ndithwa nje impahla zakhe. Umthwalo usebhokweni la wena. Ngempela ngiyaxoxa manje nje. Awunasikhathi ngikhathele kunini? Xosha uzoyaphi? Uzobona uzoya la enhliziyo ngise ubuya njengamanje. Mama ngicela ukukhulumela nobaba. Mama khuluma nobaba. Ubani lo mfana lo? Usifiso baba. Usifiso wakamhlongo. Usifiso kanhle unguphi? Ngitshela ngalokhunta lo yana. Sothana nokhunta wena. Sothana nokhunta. Mengakufaka inkingeni lana, ubani uzoba senkingeni thina ngithi. Ngicela uthathe impahla zakho manje, uyangizwa ngithini? Baba ngiyacela baba ngiyacela. Shut up wena. Ngicela uthathe impahla zakho wena. Mama ngikhulumela. Yes. Nkosikazi cela ungayingeni. Yezwa yini? Ungayingeni. Mama. Cela ukutshela ubaba. Lalela la. Kodwa nawe ngukhuzile Xolile. Ngitheni Mama wena? kodwa ngakuthembisa ukuthi ngeke aze ngenze lutho. Wena ngazongenza isilima wena manje. Ngathemba isigebengu leyate wena. Yezwa. Umrapist lo warapa nogogo ngale ngisathi lenjalo. Uyabuya wena uyakuyena wena uyathanda yani. Wazini uthando wena? Nayisebenzisa nje condom. Shut up. Khuluma nawe uthi sebenzisa condom. Baba ngiyacela. Baba yani. Baba. Thatha ibhande labo liyangijwayela wena. Ufuna ngikwenze njani? Mama,
Baba kwehlisa umoya. Lalela nkosikazi cela ungayingeni nawe yazo. Yena angithi ukhulekile nawe ngithi fanele ngiqinise umthetho. Baba ngithi ngikhuzile. Baba yani nawe. Ngicela uthule ngidiscipline lengane le. Ngiyamxosha suka manje uyahamba la. Baba ngiyacela baba ngicela shut up. Baba Nkosikazi. Ngimile nawe ngithi. Ngicela singalosi siphikisane la. Ingane le ngeke ngizwe ngayo. Lalela. Sukum. Thatha impahla zakho. Sukum. Thatha impahla zakho. Sukum. Thatha impahla zakho. Sukum. Hawu baba. Shut up. Asinalokuphikisana la endlini. Yimini indoda la, ngiyangizwa ngithini? Yimini indoda la. Yeza nkosikazi. Shut up wena man. Ufuna ukumlandela nawe? Ungazongidina mina yeso. Uyingane la kimi yeso. Usuyangijwayela manje. Kodwa baba. Wena shut up man. Baba yani man, nkosikazi, asingaloku siphikisana. Uyahamba lo muntu lo. Akaye lapho. Angithi usekwazi ukuphatha la emzini wami. Manje baba uyena indoda ukuthi okipite. Akahambe man. Angithi lento ayifuna hatfall ngayo man. Ngeke ngilokhumte wami. Wena ngale ngikhuluma ngathi mangibeke umntwana nawe man. Ngikhuluma noma wakho usiyagaxela manje. Ungalohambi ngake khwehlelo ongazali. Khuluma nawe mina. Kodwa baba lo mfana uzoyibulala nje ingane. Angithi ufuna lokho. Ngizomngcwaba man. Ngiyambhadalela ngithi insurance. Ngizomngcwaba athi ufuna lokho. Hayi man, ngifuna stress mina. Ngikhathele nginento zami eziningi la ekhanda lami. Fanele ngikhuzana nezingane ngapha. Hayi nkosikazi ungaloku uvuna lengane. Akayenze lento la ayifuna ngimnikeza lento ayifunayo. Yema lapho mina. Baba ehlisa umoya phela kancane. Ayikho kusezoyikhuluma manje mina. Ngikwenzile kufanele ngikwenze. Bale ngilongiphinda nento eyodwa. Uyabona uma lokhu background ngokudadweni uzomlandela nawe uyopakisha impahla kanje. Uyangizwa Hayi baba ungasukeli ke ingane yami ayicala la. Lalela ke bese ngichazela ingane ngithi manje angikhuluma nengane. Mangifuna ukukhuluma nawe ngizokutshela. Musuke ungena indaba ongazazi. Uyangizwa ngithini? Yeah. Udadweni bhedaka. Ufuna ingane iqonde mina njengothi lemkhonto. Awusebenzi. Anamsebenzi la. Ankosikazi mina shisa inyama la kube phela. Ehene baba yabona. Isebenzisa lokho baba. Baba usisamakelele. Baba phela yenza ilungisa simjabulele. Shisa inyama khuleni la shisa inyama. Yabe busy. Angikhola ngiyenzile lento. Umntanami. Awu yazi nami ngijabule ngiyafuna Umntanami siyabonga Cela usisami ezazobona. Akeze sisami. Akeze sisami. Hey bangase basiloya endlini. Hayibo, Bayaloya labantu. Umntanami siyabonga yazi. Awusebenzi. Hawu. Siyabongisa Ngiyangikhola yazi mama. Hawu. Kodwa phela kungalala ufunda yazi. Sisi wami. Isho the fourth Sisi wami distinction. mama. Cabanga nje. Yazi ukuthi baningi abantu ikole zokubanga, baningi abantu abafundisa. Hayi mele shisa inyama yabo. Sabraya ama-drinks. Yeah. Sisama bekhona ungisize mama besifunda so ithu angisiza siswami singalali
kumele abe khona angeke phela angeke yazi ungitshela ngomuntu ogcina ibhayibheli baba angeke sisamele abe khona la baba ngiyacela ukuthi ngiyazi ujabula nodadewabo umsiza kanjani ngoba vele kumnandi ke vele nje kulungela mina nginkinga awusibonile sibone Ngiyabuya. hayi nkosikazi aze ngiyaqhenya ngengane yami nkosikazi yabona sazana lana kodwa nkosikazi awusondela phela kumnandi la ekhaya nkosikazi wena ufuna ukuphila ungenamkhuzu ngizasikuzulela mina hayi kanjani kumele manje ngikuteketise phela wena kodwa nkosikazi phela kumele phela ke sikhande umntwana hawu yazi namhlanje kuzoba mnandi ngendlela enye nje ngendlela engibona sengilamisa intombi engaka kodwa nkosikazi indaba ezinzathi nje uyabona nje sihappy namhlanje sihappy ngiyakutshela kumele simthole baba bona bengifisa ukuthola umfana kodwa masesibade mina sengidala ngidala kuphi nkosikazi sikhona phela lezi zinto lezi bazisho kwamakhemist lezi uthine phela nawa yazi nkosikazi kumele ke sishaye roadwork yabona ke sithi yabona ekuseni nje yabona hayi la kuzothi udlala kambi ke manje ayisudlala kambi ayisudlala kambi mina ngakujabulela lokho asami sokuprepare linda ya isenze inyama lokho asambi asikumbusikazi wami awusasho ukuthi ngubambe ngisumnisi hawu awujwayela bangamelanga ngikutshele wena bekumele ukwenze nje awujwayela into zesilungu isimanje manje izinto ushintshile utshe gama ngomunye umhlaka sami ya ke sithandokazi sikhamba kanjani thini time bandla bathulile nje lapho yabo kahle kahle into engistressayo nje ukuthi kuphuma results phela amahle namhlanje ngikho endlini kanti khuleka ke amabhebeza yabona mola usekhaya ake bakuxoshile ke kusho kona phela ukuthi abasakudingi nje impela so manje ke wena mola awu fasa uphondo phela which is called khuleka yeah kahle kahle bokube nje bokuthiwa nje ante namsakukhulula hamba bekuzoba right inkinga nje sekuyindlela engiphuma ngayo kodwa ke akusasiza ukubuyela emuva sekwenzekile sithando sami manje wena usunekhaya elifudumele kunomuntu uzokubangela isidingo time lakho lelana ngiyabona nobumnyama wena maqeda ukubiza ngokuhuda lapho ngithi bo kanjani ubiza ba ngokuhunta lelithama leli thama azongithatha kanjalo angazi ukuthi ngidangerous kanjani ngoba awusayezi leyo nto ngako nangisayenza sithando kodwa sami phela nanoma uhuda wami awuyazi mobhebeza sisonke sibhande lenye mina nawe uyazi ngifatela kodwa nami ngiyakufatela ngisho nje ngikhombisa ukuthi ngifatela kuphela ungikhombise phela mama sawu ungalokho ukhuluma nje kuphela khombisa phela ibabazini manje hawo khona into engayi-understand kodwa la yini manje lo ngase-understand iqiniso lokuthi wena angazi noma ufuna umrape ugogo lo walapha enzansi noma umrape vele ugogo hlangana nogogo mami thatha leyo ndaba phela ubaba uthi wena angazi kuthiwa warape umunye ugogo lapha enzansi nami ngangakhona ukukudefenda cause kagogo aniyazi cause kade ngingumtshela ukuthi usushintshile but yogogo pho hayi cha ithama lakho lingifatele serious selingaze lithi mina nogogo so uyenzani yagogo sithangibheke sithando sami engimangele kuzothini hayi ithama lakho lingifuna serious ngimfuni nami vele kungcono ke phela mengabuye because mesifika nabogogo hayi ya ish yasithando sami ngiyaseqala ngiyakhumbula washo wathi mistake angisho kodwa nje yogogo yani yazi kunekhadi lapha linemali no 2000 akayobheka nje ukuthi sizothola nje lapha eyethunjini kule dollars sabulelo sasitolo silapha phansi hayikhululeka basegalo lapho vela ngizwa bathe nje ama-99 phathele nenkawuza lapha awusibuthi ukuthi usamadoda suluhlu hayi
Ya ne. Ndaba yogogo sengiyaphi. Uyalithola yini? Yebo. All right. Hey, uqalile. Hey, uqalile, mfuna uqalile uphi? Uqalile. Yo, ngabhebeza. Hayi ngijwayele ngabhebeza. Avashela wena Ngithi mhlaba. uqalile. Alright kodwa. Ngithi uqalile. Eish. Masisi wakho ubhayekho la. Hayibo, uyephi? Akazange la kanti. Asuba muhlanka kodwa manje na. Hey, ngangibhedeli mina. Ngithi uqalile, ngisuqalile ubheka. Ungiyama ngoxolile mama. Hayi. Awusonde. Hayi ngijwayele la. Ngithi uqalile. Ubumusha. Lawo muhle ngokudlula sisi wakho wena. Uqalile. Angimazi kekho abantu la uyabuza. Abasho ukuthi yaphi umfoni? Rasho. Uyaphi ma? Hey. Mana phela. Ngilinde ngiphelezele-ke. Angijwayele. Manoza. Emayinyekele. Woza. Nanyekele. Angifayise kancane. Angijwayele ngiconyeke. Man. Ongeke. Nantonyeke. Kantini man. Tonyekela hlena. Man. Tonyekela. Nangifuni. Tonyekela hlena. Mana mangifaka kancane. Angifuni nanyekele hlena. Nomakhelwane ba. Sizani makhalana. Baba ngikhathazekile manje kunina hambile Nkosi amahle. Awuyazi la msenga ngoba sokuze kubandwe inyama manje. Nokudla sekuze kuphole phela. Awuyazi. Manje usebandwe Simele kangaka. Hayi yabona. Hayi. Kumele uzama ukumfonela yazi. Yini manje lisemphakile manje. Ngathi sijabule sinje la manje. Ufuna ukumosha usuku manje sebenzana. Asazi saphola shit. Sabule kangaka safuna ukuzosonela usuku. Awu lo mntana safuna ukuzosonela usuku Nkosi. Awuyazi ngempela nje. Yini yena sembambile manje. Hayi kodwa ngeke angigabaza nje nami ukuthi aye lapho. Phela mina bengijabulela ukuthi baba sibomndeni siphelele. Mina nje hayi nje mina ngizwe nje igazi lami lingekho right nje hayi ngizwe nje ngiswabela nje le ndaba ukuthi ke ufuna ukuya lapha uyolanda lo muntu azodla la ukudla kwami. Ingane yakho kodwa egcine nje baba. Angiphela lo muntu ayomlanda nokudla. Sokhulumela nokudla manje. Inyama phela nje. Mama kuyinyama ingane yakho leyo Inyama. Manyama ayibona umhlolo Nkosi. Ngiyakutshela. Hayibo, kanti yona indoda enjani? Akusumbhido lo inyama. Hayi yabona manje uphi ke angasabuyi umntwana. Into engizwe ubuhlungu Fonele nkosikazi awuzama umfonela. Nefoni yakhe nje obingaringwa kuringa nje thini. Ayiringi? Thengizama.
Uhlala lapha na lo Lukhuza. Hayi. Wena futhi wena uvumile nje na ukuthi ahambe yabona manje. Hawu angenzange iphutha mina. Hayi ngaba uphuma. Mina nje ngihle nje mina bengala nje bengabaza kahle kahle. Ngakusiphutha nje ukuma kwami. Hayi. Akumzana. Ngizwa nje igazi lami alikho sharp. Ngifaka voicemail nje lefoni. Yezwa ke manje ke kumele siphume senze njani ke? Uyazi wena lapho? Nje bathi ngakuphi? Hayi bo wena uyazi kaMhlongo. Oh, Akahlala kaMhlongo ngani? hlala kamhlolo. Yamele sombheka khona. Sikwazi phela ukurelaxa kanje ingane ngabuye. Ya, ayibona ngempela singagezi. Kunini ngikufonela ifoni ungayiphenduli. Phela nali lidlana ikhadi mantwini. Hayibo lidlana kanjani ikhadi? Angazi phela sengibhele kwisilima laphayana kuloko kuthiwa hayi bosizi checka kahle. Sengqondo nokusho phela ukuthi hayi kusikhathi lami. Oh ish, sorry man ngikhohle yazi imali kuma savings and ngikhohle ukuyikhuphula. Hayi phela namhlanje shuthi nje bongasilanga lami. Ngithola na message phela ephuma laphayana kumama. Uthu amahle uphumile abamazwe amahluyephi unyamalele nje ahamba ethu uzolanda mina. Phela bekwenza ibrayi laphaya. Uthola ama results kuthiwa nje uphumile ama distinction amanje. But phela manje into engimangaza ukuthi amahle akufani nayo ukuthi angahamba bese angafiki lapha yakho. And akusina umuntu abangani umuntu ohamba intanto engakho. Bayafika ngala? Hayi, akafikanga la. Uthi uzokwenzani kodwa? Zanga zafika amahle la. Sure. Hayi nisho sithando sami. Hayi, solo ngilana mina. Angilo wayisitolo ngishiya la. Ngithola la futhi. Kodwa khona phela nefoni yakhe ibingaphendulwa ngizibuza ukuthi manje kwenzakalani. Ukubhizi ngani? Mfethu, bengiblomela nje lo ngikwanqoka nje yabo. Njengomjito uthi ngohlanganisa ngini kanje. Oyibhili la. Awungaphathazeki kuzobuya ngamahlawo. Ntombi endala leya mhlambe phela ntwana vukile ngentshetshana wazi Fanele no amahle lokho sobabili sikwenza. Eish. Kodwa kuleka mfowethu. Uzoshayisana umntwana. Uzobuyela endabuko. Yazi lento ba understand ngizama checka kabala yethi sense. Uthi ngaze nyamelela kanjani isikhathi eside kanje? Eish. Kodwa kuleka. Uzoza manje. Ngikhathazeka. Stress. Lephi ikhathi sami setrobheni. Soxosha lezinto ezishoda ngaphandle. But mina ngifuna ukusala ngikhathele yowelilanga lelanga ngaphandle lingishisa kabuhlungu. And futhi ngifuna ukuthi abahle befika la angifice ngikhona la endlini. Because manje ungathola ukuthi bahambile kuyotshela abangani bakhe. Eish. Nama results. Ayithi ngiyakazeke mina ke ngijikela edolobheni la. Ulale khona la. Nami ngibuya. Ciao. Stop.
Mahle. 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 Mahle buka. Nama. Mahle. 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 Mama. Yo wena wenzani? Wenzani leyo phone? Samufanela kanje. Ithala leyo phone. Lekhanda lakho. Ubulala usisi wami. Wenzani wena? Soyavulela manje endlini yami wena. Okay, bon. Ungibonisana? I think ngineplan Yani lelo plan leyo. ukuthi sizokwazi ukuthi siphume la sisi. Khuluma manje. Angisho ekhaya abazi baphendula ngi. Man, ngifuna iplani manje ukuthi simenza kanjani lo muntu lo. Bengithi mina nawe sizame because ngibonile kunento lapha na lo mqomo ublack ngale ngaphandle simfake ngakhona. Hambe uvule lo ngiyacebisa ke mqomo. umuntu ozothola ukuthi uyenzile namanje ngeke ngifuna ingubo simkhokha. Okay, like Yo. Hayi ukwenzakalani le ndlela? Qala kakhulu kanjani? Nkosikazi. Xolisa. Hayi. Xolisa. Mahle. Hayi. Ngawubenzeni le nto? Amahle. Hayi. Kodwa ngomkhulu lokho. Ungenzani umfana lona kodwa? Ukusami ngingano. Xolile. Yabona ke le
Mama ngizami. Yazi. Mama ngizami. uNkulunkulu angisazi. Awukhulu. Mama. Mama. Khalil. Mama. Mama. Baba ngiyafa. Mama. Yini manje nkosikazi? Yini nkosikazi? Hayi bo. Dali bhadam. Hayi bo nkosikazi. Yini manje na? Yini nkosikazi? Yini sokwenze njani manje? Hayi bona lihlolo yami. Eish. Angisazi manje kuma kunje ngeze njani. Hayi kodwa uNkulunkulu wami ngomndeni wami. Hayi bo. Eish. Eish. uNkulunkulu wami. Hawu nkosikazi. Eish.